Ukumbona kwakho uSindi kusho ukuthi ngoba phela bafo leya ngane leyana yakwenza into ebuhlungu kakhulu akufanele ngabe imali bafo imali hayi bafo nakho kubafo usunane number yakhe fast kanje umbonile kanye lento hayi kahle bafo hawu Send mfethu. Khalela send mfethu. Andiyazi. Ungaphinda ufonela. Ungaphinda uze ngala. Ngizonqatha nendoda yami. Ngiyazi mfethu send mfethu. Sindi. Ubani lo mfokazi? Ubani Sindi? Hayi bazokulethela ngeke bangayikuletheli. Phela ufune siye lapha siyobona. Wengane yenziwa lento. Ayenziwa lento. Alright. So, how is it drama exciting lakho drama queen? No drama mtase konke kuhamba kahle nje sisi. Angina stress. Wena ungabi na stress. Wena wonke. It's better as DNA test. Abe neshow ukuthi ingane yakhe ayondlahle ukuthi ingane yakhe. Nakho ke mamakhe. Uyabona ke manje iyona into okuzoqhamuka nawe. Nginesithombe sakhe la mhlambe nginibeke nje emqondweni ukuze mhlambe khona umaziyo ethubuka la. Cha, angimazi. Awunayo inamba yakhe? Uthe uthini umuntu endla ingane yakho usaphila udla nhlamvana? Ubani ke lo? ukuthini Awuthi ingane yakho. ingane ba Eyakho. yini ndaba uthi yami Hawu, sasithandana nje. Uanele ingane yakho? Yebo ingane yami ma. Uwena lo owawubhala incwadi.